Sanmalani Malay Yapshe Tumelangi Sanmalani Malay Yapshe Tumelangi Sanibonani molweni abusheng Tumelangi sandibingelela futhi sanamukela kwezinto zezasembuni nokho niyaphila niphile nje sabonga kakhulu ke ukuthi subscribe saqeda noma ucinezele ukuze uqala ukuthola amavideo amabe swaposta siyabonga yay izinto ziyenzeka kumaskandi ziyenzeka yazi ukuthi ngibonela ubani ubongelela uye phela abantu nje buyasileya khona zamkhathazi kodwa ke kuthiwa suka lamadevana lawa Yes, sibuyile futhi bafowethu siphele ezinye fresh isayo eshisa pepe. Lasiphela khona 18 nanokhuzani ke namhlanje indlamlenze umfowampungusa. Kodwa ke ake siqale lapha. La siyiphethe njengamanje phethe indaba ethinta ukuthi ngempela laphana uduma kahle ubize umdumazi ngomphuphe noma wathi uphuphile. La ukuthi ngempela indaba lakho naqala ekuthenini umdumazi umfowamhlongo wayekade postile laphana enkundleni zokuxhumana. La eposte khona indaba ethinta ukuthi ingoma kaduma kahle imnandi futhi yashaya. Ya la bhala khona nje ama-lines noma ama-lyrics engoma yakhe ngempela laphana umdumazi ebhala ingoma kaduma kahle lapha la khona ama-lyrics ayo lengoma yakhe ethi idla ngamabala wasele egcineni kwakho konke sebhalile wathi iduma kahle ingoma into enje ningafaki ipolitiki uzanje encane-ke yakho kuyona lapha la kanjalo ngempela khona laphana umdumazi ebhala khona encoma nje ingoma emnandi eyayishawe yena laphana ngempela uduma kahle umfowonkosi futhi into eyenzekile-ke bese kwawukuthi abantu abaningi babekhuluma bethi kahle kahle umdumazi ube wrong ukubhala post leyana abanye babethi ngoba uSteven nomdumazi bayazwana kanti futhi bahamba ndawonye bese kuba ukuthi ngempela laphana uduma kahle uyisitha sikaSicebi ngokomculo bakhunywa ngomculo ngokungqokisana bese kuba sengathi laphana ngempela uncoma izitha zakhe uSicebi okuyinto ke leyo ngathi ayiyinhle kahle abantu babekhuluma ngawo bethi urong ukuthi encome noma encoma ngolethule engancomi public futhi kwase kwaba njalo ke abantu bekhomenta nje besho konke laphana kwipost yaphakama beli post abanye beposta ngayo umdumazi besho bethi ngempela umdumazi indoda engenamona indoda ekwazi ukusimela story mangabe ukuthi into inhle noma emnandi into kunjalo nje beposta abantu ngakho futhi ithema kambe isikhathi kwase kuvela laphana ngempela uduma kahle wasephefumula ngokuthize okuthinta lokho ke kwama post kanye nawo ngempela laphana ipost yakhe laphana umdumazi umfowamhlongo la khona akhuluma kanjena ke lapha ngempela uduma kahle ebeka kanje ngokwakhe naye Sanibonani bafowethu ngiyathemba niyaphila nonke nje bafowethu cha bafowethu bengicela nje lapho ukuthi nje mhlambe ngicele ukuthi lo mbhemu okuthiwa umdumazi niyambona uphuphe kanjani so asikidinga lokhu nimvusa nenza ukuthi enakwe kungathi content special ngaye yekelani lo muntu lona ngoba kwaona lama poster akapostayo awabonwa umuntu uyabona so yekani lo muntu lo njengamanje kutrenda mina sekufuna manje kube ngathi kutrenda umdumazi noduma kahle ngoba nani lokho enibhizi nakana nomdumazi lokho niphendulana nama-post kamdumazi hlukanani nomdumazi makwenza ukuthi mhlawumbe mphenduleni lapha nanezanene kuma-post akhe asukwapostile kuma-comment hayi ukuthi ngigcine senim-create-ele ama-post lento ezokwenza ukuthi igcine senakwa ziyeke nje bafuthi izinto ezokwenza ukuthi kunakwa abantu abangasile ngegama likaduma kahle is either bakhuluma kabi or bakhuluma kanjani kodwa nje bayekeni yabona asikithi ngempela ukuthi ukunakana nomdumazi uphuphe lokho uqali ukwenza so mase ezoqala ukuthi nawe ngegama lami akekho umculo njengamanje ongafisa ukuthi nje bakuthende uduma kahle naye ethende kanye noduma kahle or ethende ukuthi igama kaduma kahle so manje manizokho naka zonke izibozi lezi yekela nje labantu laba nibatshele nabanye nje abalandeli basema groupini amanye ama branches angizami ukunilawula kodwa abanye bakhona abantu abafuna ukunawo khona abantu abangafuni kunawo njengamanje uyathi umuntu esibhekele nayo oyimbangi yami phela naye ukufosta kwembangi yami kodwa ngoba sekuzowaqala ukuthi uyimbangi yami akusale sekunakwa yena kuphela naye futhi mayexobeka futhi exoxe kumela ama-comment akhe kungabi ngathi kuphushwa yena lokho create ama-post ngayo yabo so indaba yamdumazi bafuthi yiphumani nje impela kuyona nje ningikhohlwe nje uye injalo indaba uyibeka kanjalo laphana ngempela umfowonkosi uthi kahle umdumazi ungomunye wabantu kushisha bavuzama ukuphakama ngegama lakhe since kuwukuthi usematheni kulezi insuku laphana ngempela uduma kahle singathanda ukuzwa uvo lwakho nawe okanye umbono wakho nawe ukuthi wena ucabanga ukuthi ngempela umdumazi wayehloseni ngale post yakhe wayehlose okubi mhlawumbe noma ipost nje wayehlose okuhle ngayo okuncoma kuphela akusho uvo lwakho nawe usho uzizwa kanjani malana nale post kamdumazi leyana ngempela ekhona
laphana akayifakile ngempela yena uMdumazi bese futhi nangamazwi asho uDuma kahle ukuthi sizokanjani ngawo ngoba umunye ngathatha sengathi mhlambe uMdumazi wayesho ngendlela enhle ukuthi ingoma emnandi njalo njalo akusho uvo lakho ngezansi ku comment section bese sidlule edabelo lesibili udaba lesilo liphele siphethe indaba ethinta ukuthi ngempela laphana Indlamlenze umfo kaMpungose useveze ukuthi kahle kahle i-account yakhe noma ama-account akhe ewonkana nje ama social media sebewahekile bawathatha again shuthi kahle kahle umuntu engalindela ukuthenini amanye ama-post azopostwa laphana ngempela enkundleni zokuxhumana okuthinta zona o-WhatsApp okuthinta zona ngempela laphana o-Instagram kanye nabo o-Facebook ngaba ukuthi ama-post azobe postwa lapho-ke kuyobe kuwukuthi akusiye uKhuzani oyena opostayo okungaba ukuthi-ke ilo muntu lo oyihacker noma lona otshontsha i-account noma otshontsha ama-account kaKhuzani lapha ngempela lamazwi lawa noma lo mbiko sokulethelo laphana ngempela wena umsizi lethe wena umsizi laphana umsizi lapha lekhona ukuthi kahle kahle egroupini enkulu abathandi bamaskandi balokuthi nigale izingane zawethu ilesigebengu esidle ama-account kaKhuzani onke we-social media niqaphele impela usathane ubuyile futhi kunjalo laphana ngempela uyibeke kanjalo wathi ama-account ongashaqiwe abantu belindele ekuthenini noma ngathiwa kuyenzeka kubo ukuthi abantu bafuna imali thizeni ngegama laKhuzani abantu bebe aware noma belindele ukuthi kuzoba ukuthi akusiyena uKhuzani loyo befuna leyo mali noma ukuthi uyakuthinta kanjalo kade ukuthi akusiyo uKhuzani loyo bese sidlule laphana ngempela sidebeni esiliphethe-ke manje oluthinta uKhuzani futhi la sinthola khona uKhuzani manje into eyenzekile ngoKhuzani shuthi ungize umchunu naye laphana uKhuzani babe nokungaboni ngasolinye lezi nsuku ezadlule noma lamaviki edlule la kuthinta khona ukuthi baze bahubhana khona nje ngamagama begubhana ngamagama beshana ngamagama nangezinye futhi indlela kade beshana ngazo ngendlela besibona ngayo phambi kwabantu manje into ebeyisimanga nazo zonke bese kwabo ukuthi ungize umchunu unomcimbi awuhlelile uthe uma uhlela umcimbi ungize umchunu wasekhipha nepost yawo kade ubikezela kahle kahle ukuthi nje umcimbi uzoba khona kulonyaka iAyikhale iAyikhale Music Festival la khona kathe uzodedela khona abaculi ngomhla 31 October ubese veza ukuthi kuzoba khona obani la iveze khona nepost la iveze khona ipost ke kunombhalo kade ubhalile khona enkundleni zokuxhumana ofundeka kanjena ke sekunjalo ngomhla 31 sibizwe eThekwini ziyawushaya ziyakhala kubi wozani mabhinqa jabule sonke thenga ithikithi lakho ube khona upresident uthi azikhale sobonana khona shit man wasefaka laphana ngempela ke into nje ethi up South Africa up wafaka nezandla laphana zapha kodwa mawuthi acheka laphana ngempela kwiposter yakhona iposter iveza izithombe eziningi okubala khona uGcokamelisha omzukulu omveza emnyama osicebi laphana ngempela oshwini umuntu ekhala ogadla ngaphe kwakho konke kuvela ngisho Indlamlenze umfo kaMpungose okuwukuthi ke ithatha thina ukuthi kahle kahle kulezi insuku basagejene ngokwamagama njengoba bephosana amagama kodwa kukhona kwipost isimanga sento akushuvu lokho ukuthi ucabanga ukuthi una kahle kahle kwenzakalani la ngaba ukuthi mhlawumbe ungize umchunu umakethe ngoKhuzani noma igama laKhuzani noma kungaba ukuthi inkulumo isikhulunywe vele ukuthi kuvunyelwana ukuthi uKhuzani uzobe khona kanti futhi uvumile nokuba khona emcimbini okungokangiza umchunu akushuvu lokho ngezansi ku comment section abanye baphefumulile khona la ukuthi bacabangani kangangokuthi uThabo Sabelo laphana Disana uthe Khuzani futhi uthi uyazi nje yena ukuthi uqashiwe la lapha iveza ngempela into ethi ngathi isimanga ngathi umangele kahle kahle ukuthi uqashiwe uKhuzani kunjalo nje wase kuba khona ngempela ukuthi ngempela laphana uSnethi Motsweni Shange uthi Blue Nation njengo public relations officer kaKhuzani le post iyamanga uKhuzani angeke bebikho siyichithile nemanager yakhe uZuma ichithile ngakho ke sodlulisela kubameli loludaba ngoba kusetshenziswa isithombe sikaKhuzani ngaphandle kweconsent la kuthiwa ngempela ukuthi isithombe sisetshenziswa ngokungemthetho la uSnethi Motsweni Shange eveza khona ukuthi kahle kahle yena uyi-public relations officer kaKhuzani futhi akukho emthethweni lokho abakwenzayo laphana ngize umchunu since bethi bamchithile ngokwamukela ukuthi uKhuzani ebe khona emcimbini uveze kanjalo laphana akena ushuvu lokho ucabangani ngalolu daba lokuba uKhuzani nongize umchunu okuthinta khona ukuthi kahle kahle uKhuzani uzobe khona emcimbini kangize umchunu ohlelwe le eThekwini ushuvu lwakho bese kuba ukuthi thina nawe sidibana ngokuzayo